Ezingena manje zithi indlunkulu kaZulu isikhiphe isitatimende esithi Ngiphe umkhankaso manje wokubhidliza lamathaveni. Nithi ngikwenzelani ke lokho? Ke sibone ukuthi uNkulunkulu yini angahle asenzele yona. Bayeke ke laba abakholwayo ke. Ngifuna usho ikhuluma ke yabo ke. Maqili. Why usho njalo? Abantu abasonta abanenhliziyo ezimbi. Umdlalo loyana ukusonta. Uyithathaphi lento eshoyo? Ibona befundisa abapromotha ukuthi abantu besifazane abathi bayakholwa bahambe nqunu. Yeni. Uthandaza uthini? Ujola nezingane la ezikhonza enkonzweni yakho. Uyanyanyisa mani. Sike sikubone siyikomiti sokwebula ngenduku. Sonke siyalithanda ibhizinisi elinemali kodwa leli elibulala izwe. That's why we must work together. Sibuqedeni. Ngifuna generations to come abantwana nabantwana babantwana bethu babuthole sobungekho ngifuna buphele nya. Ngiyakuzwa ngane yami uyaphawula. Ngifuna siphuze to a point where nalabantu ababenzayo bayabona manje ukuthi no it's a war. Bayeke. Ake kwanda amasonto ekuba amasonto amaningi kudlula amathaveni. Awungafa. Angisoze ngabiyeka utshwala. Why? Bonke labafundisi abalala yini nabafazi babantu bayasonta nje. Nakho. Nakho. Uthandaza uthini ujola eh nomama mkhokheli? Abanamahloni abantu ngaphandle. Namakholwa nibolile. Umama mkhokheli ujola nomfundisi ushiya indoda endlini. Ah! Zonke lengane ihamba nqunu la ihamba ekukhalwa ukuthi ifaka amaphenti eh, ihamba edunisela abantu lemgwaqweni ziyasonta. Hayi, leli sonto ligcwele abaqwayisi. Abesifazane abathengisa ngomzimba. Hayi! Bonke labantu abaphuza badelela abazali bangahloniphi emakhaya bayasonta kuyaziwa ukuthi bayasonta. Hayi angisazi. Kanti ke yehlukene imibono yabantu There is no happiness in alcohol. Ayisile iqiniso leyo nkulumo. I-alcohol angikho njalo uma ngihappy kusuke kukhona alcohol phakathi. Ithile ngiyaphuza noma kade ngiphuza noma sengizophuza. Siyadash. Dakwe sidansi. Nina nidash nenzani? Niyathakatha. Yasho yedwa. Mina utshwala hayi ukuthi ngiyabuthanda. Ngiyibona. Mina ngazi wena ke mina. Ngutshwala mina. Ngazi wena kahle. Save yourself from phuza face. Lawa wona amazwi afanele ngabashiwo wena. Yasho leyo nto. You must ask those who drink. The following day they look like zombies. Asiphuzi isobho laphana. Siphuza utshwala ematshwaleni asiphuzi isobho. Anginama udlu uyasuthi mawujola bakufebele mawuyiveza bakuphika. Nathi masiphuza utshwala ke siyadawa. Ya, ukuzwile lokho. Ababukeli bethu bawathumelele amavidiyo abo bephawula ngalolu daba. Cha le bengithi ngizoyiziba. Amusungingiza khona into eqondile. Hey awudeleli masimba yakho uye uyebula. Indoda ma ma mayiphuze guys, indoda ayiphuze. Tshene ngane yami. Indvodza nje babe womuti makanathe tshwala. Jehova ngayenzani indoda engadakwa engaphuzi wena nje uhlezi usoba. Ngeke mfethu uspende 5000 rand. Phuzela ukuthi nje uthi. Phela kanjalo. Uma nenza izinto eziwrong kuthiwa yini? Ngoba thina kuthiwa amaphuthu. Utshwala. Babachazela sithini bomakhelwane? Hayi babe wente liphutha. Kuthiwa bekengathile. Uthi hayi beso. Hayi Wena nje uhlezi ubheke ngawo wokuthi usibhekene nje ugida sibhekane awudakwa nje. Ihlezi nisofa nina. Abekho nje owrong enibenza ematshwaleni kuthiwa hayi bandla nedakiwe. Hayi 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 indoda ayiphuze guys. Yini ngaphuzi yini ngadeshi. Utshwala akuyona into yokuphuzwa umuntu. Niyasijaja nizele emhlabeni nizosijaja nibuka thina siyi-movie. Siphetha ngezithi Uyazi ukuthi kungani amantombazane engayifuni indoda ephuzayo? Indoda iyaphuza, idakwe, iphalaze, qhantshiyane, idlisa. Bobazalwane. Nganitshela ngathi mina No one here is safe. Dango.